Bafowethu, uDumakahle lo kunento engiya-understand mina ngalomjida lo or ngalomfo. Le nkabi lena ngeke bafowethu. Hayi, ngiyafisa ukuthi uDumakahle eke sinikeze imvelaphi yakhe nangendlela akhula ngayo, ngoba lento kaDumakahle ithanda ukuba serious. Kanjani? Yazi lo muntu lo ukuthi mebhala ingoma futhi nje i-album ne-album kunale ngoma le ekuthethe kulo muzwa ukuthi ngake ngehlekelwa isigameko esithile vele ngiphila ngaphansi kwaso. Isigameko esithile singahle singithole phambili noma kusasa. Hayi bafowethu ngeke. Hayi lo mjida ngendlela abhala ngayo ingoma mina angazi noma ngiyafisa mina ngokwami ukwazi i-background yakhe awunilayi, ngoba angazi noma zonke lezi zinto ayibhalayo usizi akandlula kulo. Kodwa manje umbuzo bese ngiyibuza wona ukuthi emncane kangaka kusho ukuthi uDumakahle ngabe kuzo zonke lezi zinto sendlule kuzo, or ingoma yakhe or uyena ohlakaniphile? Mina bafowethu yabona umuntu osaqhathanisa uSicebi noDumakahle, ngokwami angiboni kuwumuntu ongathi ikhanda lakhe li-right, ubukeka ngathi uphazamisekile. U-right vele uSicebi nizomqhathanisa nabo nje kanje. Futhi ngicela ningizwe kahle lento engishoyo ngokwami. Yabona uDumakahle bafowethu ngendlela abhala ngayo ingoma, bafowethu ngeke mina khonto wrong ngalo mfana lo. Ngathi uDumakahle ngathi angazi noma ngizothi ngawa ummeli noma kunalento ekuye. Hayi bafowethu uDumakahle ngeke bafowethu, hayi ngeke. Hayi ngeke.